Ubiza ngani? Amadija. Hey. 2018. Wathi. Kwathiwa cha wekho amadijana azosithinta. Amadija azothinta. Cha kwakusukela lenkathi kukhuzwa phela kuthiwa. Awuzwanga wena. Yes, ngabe khona isibayeni. Wathi lo mfana hey, ubheka kwamadija. Bathi ye. Uyiphethe igcwensa ziphelele induku zakho. Bathi hayi woza la uzongikhombisa idija. Kanqamula ngathi ngafika la. Ngafika lapha. Isibhamu usiphethe. Sibhamsana. Angifuna ukumkhombisa nyena ukuthi insizwa ngiyibhula kanje. Hey ngiyibhula mina insizwa. Uthi uchabane usugugile, umthetho asicinga inkomo uthi awugudla uthi phezulu, uthini elamani wathatha lapha enzansi, uthola ukuthi sikhathele sidonsa Saye ngaphansi. safika gogo vuma esinamfini sifuna inkomo yalona. Ngonya Engenalo uphawu. ingenalo uphawu namanje akayizawulile. Afuka. Ishayiwe nje la. Hey kumnandi emakhaya. Hayi uphawu sendlebeni. Wena igama lakho ngifuna ukutshela kahle khona. Igama lalo ndodana, ndodana yami uSifiso. Igama lakhe uma selilandile uphawu lwakhe. Kufunakala ibhale ukuthini? Ithi S SK S bese kuthiwa Vila bese kuba khona uK la ozomelani ukhoza S umele uSifiso. Khipha itifiketi azithi ayichithe phansi athi inkomo yami le. Manehlisa ingcongconga gcwansi nashona phansi. Sase sibuya kukhona umuntu ngamkhumbulela umuntu wakhipha khuzwayo wakhipha obhinqa kwathi awumfokandi manje ngiyakwazi kanti ungivala ukuthi singayitholi le nkomo. Yabona mawehla ngongcongcongco ekugcineni ushona phansi. Udla nje lapha ngale. Ngaphansi wehla uphume ngala. Ifihlwe uye la nkomo. Noma ifihlwe umakhelwane. Angithi ufuna lo muntu sidakwe thina singabe sisakho. Kaze ilandapha. Yakwazi ukudlula kweqwabe. Usuka kulabo khamana bala. Hey mina ngifuna ukuze isiphetho somadijana. Igama lalowo mnumzane owasuka la inkomo zidla ngandoda. Uzwile? Inkomo zidla ngandoda. Ukhamane lo. Okay, kuyatholakala lapho-ke.